kubi yabona-ke nangumadersi wabona umadersi wona kubeke nakule bhakede yabona laphayana ubona khona nidla kanjani eyi yabona ngasakwazi nokubeka ukudla kwakhe ubona yabona imvuthuyana ngasakwazi nokufaka lana bona kodwa usefaka kule lona kule fridge njengoba asho ukuthini ayisasebenzi yabona usevele afake khona hayi ingcono-ke khona wabona inayike le laptop ayithenga izolo njengoba kade kuyilona i-shopping ati-register izolo yabona-ke nayi le laptop mase ngifika lana yaya ona right cabanga kunezinto ey'ngekho ilona iphini lesi i-sim card tray wabona angikwazi ukuyivula ayikho ngisho iphini njengoba ngiyithengile wayibona so njengoba kungekho nephini le-sim card ngizoyisebenzisa kanjani ukuthi nje no-inthanethi insec sim card wayibona so ngiyabuyela namhlanje ngifuna iy'tori zabo ngizofuna nje i-refund yami ngoba nasi nesiliphu sisekhona ngiyabona within 7 days wabona ayikho into ezohlupha mina ngithenge izolo angifune iy'tori zabo ngithi mase ngizama ukukhuluma nabo lapho ngoba nginikele inamba ye-WhatsApp sengitshela ukuthi hhayi ngizokuzamela iphini ngizokuzamela ngiyabona khona ngenza isilimo wabona so-ke ngiyolontuna ngizovele ngiye e-game store ngiyobheka khona engayithola yabona nje la ngiyofuna i-refund yami lana bangaluke nje bebheda yazi bangicika kanjani mase ngifika ngikwazi ukuyisebenzisa yabona ukube beyikhona leyo phini ngabe hlamba ngicabanga ukuyibuyisela ukuthi ngivule i-sim card ngaze ngayithenga nayo i-sim card ukuthi ngiyifake kuyona le laptop ikhona ne-sim card ngiyithenge izolo kaphela kubona kalontonje hhayi ngiyaya-ke namhlanje kodwa ngizo-update abantu ngizoba-update mase ngeke ngishuthe kubona yabona ngisayi-refund ngeke ngishuthe ngizoshutha mase ngithenga le enye sengiyoyithenga kagame bangadinwa abantu noma sengisho ukuthi hhayi nayo imali yami ngiyitholile i-refund ngizoshutha kodwa mase ngithenga enye lapha kagame khona elibhathi okay bephile abantu ngizo-update nje ukuhamba kosuku ngoba kubona vele kufanele ngishuthe ngoba uyabona into kanjalo khona amavidiyo futhi mase ngiwafaka kusasa ekuzofuna ngiwakhiphe lapha kubona kodwa ngizoveza nje amancane mhlawumbe sengiloko kodwa kufuna ngiwakhiphe bangaveli bona okay hhayi ngiyofuna i-refund yami la namhlanje bangangijwayeli okay so right mhla ka-5 February soke sibone yebo sewona bandla nomhla ka-5 yabona sewona Thursday 5 February eyi ngiyafika kulabantu wabona bangitshela enye into bathi futhi funa bayifake ebhenki manje bathi bangitshela ukuthi ekuseni hhayi abakalontonji akekho sathengile yabona banawo cash bathi bazongifakela ebhenki so-ke kodwa mfethu njengoba bethi ngawashiya ngawubhala njalo ama-details ami njengoba bethi bazoyifaka-ke ebhenki hayi so ngisalindile ayingenile angithi imali bethe bazoyiprocessa ngenzeke ibe on kusasa yonto njalo ngisakwazi-ke kulontonje ukuthi ngithenge enye namhlanje mhla 5 so athi-ke sobona-ke kusasa noma kusasa noma ngumgqibelo bona kodwa makushawa uMonday-ke sengizoqala-ke ngidile ngabo-ke yabona kube nabo kusengabavezele ne-statement sami ukuthi yabona imali yami ididasekile same-day mina ngikhokhe same-day ayizange ithathe insuku cela ukuthi zame ukuthi isheshe imali yami azame ukuthi ubekezelele zinsuku inamhlanje nakusasa uyeke nomgqibelo nje Monday makuthi Monday ayikho oni imali yami ngiyabuyela khona ngidila ngabo ubona so okay hayi ngizoba-update abantu nje mase ngenile cabanga nento eningi kodwa-ke ngoba ngithema ngibheka kagame lapha kagame azikho iy'pesheli bona kunalawa abizayo lapha kagame store so-ke ngizobona noma silontunjile ngikwazi ngoba funa ngiyithole ukuze ngikwazi ukuthi ngilungise izinto kuye phambili ngizo-update nje kodwa mayingena imali yami update nje yabona bangididisa bamandiya ngizodlala amandiya bazongijwayela kabi bazothatha futhi le mali engile sekuzothatha 5% njengoba bengirifanda yabona kunemali asebezoyidonsa bayibona kanjalo kodwa-ke hhayi usuyeke indaba imali yami nje ayingene uyibona into kanjalo ngoba ngawuthathe lo 5% so bazoyeke-ke uma ingenile imali ayingene imali yami ingaluke nje bangididisa okay so right sibona ngizo-update manje nje kuyashisa phela ngincane nokulotuna ngisasethawini njengamanje yabona ngindlovu Nathala laphayana so nje umawa kubi so right yebo kusewona bandla umhla ka-5 yabona lashona ilanga
Lashona ilanga yabona i-light ayisakhanyi manje siyaphela ibhethri uyabuya uMadesi uthi sewuyidlala ethawini ngoba kuyashisa nje akhethi ufuna lalo ntonje avale nakavale lana njengoba bethela into enukayo vele wabona ukuthi hhayi akayihlelele ethawini abuye nje sekulontonje njengoba sekupholile. Hhayi ibhethri-ke ayisakhanyi lo i-light yabona uthengeni uthenge lapha eplasa yabona ubisi nawo yilabo 1 litre abawu-3 wabona ubona bawu-3 o-1 litre wenzela lokho ukuthi vele nje bethenga ubisi akwazi ukuthi avele enze amasi uzolijika liba amasi wabo lonto lolo lodwa nje uzobe alivule namhlanje alokhu eyiphuzela kancane enze ngalo itiye futhi kusasa nje uzokwazi ukuthi azenzele avube amasi ngalo ngathi nasekusasa ekuseni uzokwazi ukuthi avuke ngepharishi aphinde azenzele itiye nobisi sengenawo noplastic wakhona eblafu wabona nawo plastic wakhona eblafu. Okay i-light-ke engasalo wathi ibhethri silo singaphansi kwa-15%. Angazi noma abantu bazobona khona kuzovela ne-date. Hhayi usalindile-ke nje beshilo ukuthi ufuna ukwenzela i-refund laphayana yabona ubani lilodwa R16.99 uthenga awu-3 wabona 1 litre abawu-3 1 litre abawu-3 ngicathi bayabona abantu ngoba ubani sibala plastic R1.50 kube R52.47 lezinto bese siza kwi-date where's the date sathenga ngayo imali yakhe bantu uMadesi iphi date nayi bandla mhla ka-5 February 2026 kuzoba isikhathi nalento nje isikhathi kuzoba uyabona bekubani 41 second 10 minutes after 5 yabona ukuthi behleli nje ethawini ufike ekuseni phela laphana ungakashayi no-9 bamtshele ziyitori ukuthi bazoyifaka imali bazoyifaka i-refund kodwa izothatha iy'nsuku yabona basho lokho kodwa-ke makushaya uMonday-ke hhayi uzobe uDerek esefaka nolona-ke no-small claim court wabona makuthi babheda imali eningi phela lena khumbula ngivezele islip izoloda ngithenga leya laptop ukuthi cishe iyasondela ku-4,000 ngoba kuyoba 3.6 ayibona imali eningi le manje ngiyabona amandiya lawa sebona ukuthi ufuna ukuvuka enye into-ke enza futhi ngicike ngibona angithi uyakhumbula ukuthi njengoba bengaskenile i-ID ngiyithenga isegameni labo leya nto kusho ukuthi bayiskena nje ngekushintshe lokho ngisho mina ngathi restore factory kodwa igama labo ngilishintshe ukuthi yaskenwa nge-ID yabo noma lama-temporary permit wabona ama-Islam lawabo yabona ngibona nalokho ukuthi hhayi ngivele ngiyishintshe uzozama ukuthi uMadesi mayingena avele aye kagemu uyibonile u-3,000 uzovela aye kagemu avele athenge leya 3,000 kagemu inazo zonke izinto. Okay yabona-ke mhla ka-5 sisasho lolo vesi-ke uthini ngoba izohlanganisa lele video futhi siselapho nje ekutheni siselapho nje ekuthenini the shopping is rageous siselapho ngobani sizohlangana wonke naleya video. Hhayi ngizoyizama ukuthi ngikhiphe kusasa ngolona-ke mase ngiyothenga i-laptop sobe sesicule elinye ivesi-ke ngiyahlanganisa ngizofuna ngibheke kahle lawo mavidiyo ukuthini awabo ofuna ngibuye kodwa ngikuveze kancane la ngithenga khona i-laptop njengoba ngisho ukuthi ngifuna i-refund angigculisekile ngayo. Okay hhayi baphinde sebephila-ke abantu njengomhla ka-5 hhayi subonana cathi Saturday ngoba mayingena kusasa-ke uzokwathi ukuphumula makuthi iyangena kusasa uzokwathi ukuphumula noMadesi aphume noma ngomgqibelo obuya nale laptop. Okay hhayi so right msombuluko nje ushaye ingangenile hhayi phezu kwabonga ufike ngasasineke-ke kubona yabona ngivele ngiye ko-small claim court funa imali yami. Okay hhayi so right.